Abukela bakhona emakhaya ngiyabingelela ukukhuluma umthanazi uDlamini P3 Mpumalanga. Umbukelo khona ekhaya. Kwesinye isikhathi kudinga ukuthi ufuna indawo ethulile eshawe ngumoya uzokwazi ingqondo yakho udinga kahle izinto ngoba kunezinto eziningi egcwala inhloko yakho. Yabona mase ucabanga kwaze kweca ugcina wenza into engasiyo. Umbukelo khona ekhaya. Ungagcina ibhala nento nje engacacile kahle because lo mqondo wakho usodonsa ngalukhunyenyana. So kunenkinga ebhekana njengamanje umbukelo khona ekhaya. Uthi ubhekele diba nenkinga, ubhekele diba nenkinga, ubhekale akulungilutho, ubhekele kulutho, ugcina umqondo wakho bese uyema, ugcina wenza into emele ngabe eyenza umbukelo khona ekhaya. So that's why sithi manje amandla amaningi noma umkhuleko moya entabeni uyezwakala umkhuleko noma umkhuleko ngizokunika wona njengamanje uzozwakala egameni lika Jesu uMngcwele na umbukelo khona ekhaya Nkosi amakhosi ngimcela amandla Nkosi amakhosi aphumele kulaphakade abe nemandla Nkosi amakhosi ahlole umsebenzi uMngcwele mhlawumbe uyesithunywa Nkosi amakhosi uNkulunkulu namandla bese uMngcwele umshado bese Nkosi amakhosi elotsholwa bese uba nemuzi athenga nemoto Nkosi amakhosi aphile kahle mayegula bese uyaphila Nkosi amakhosi ungahambi bese kuyalunga uNkulunkulu aphathe kwenkwe kukho uMngcwele abangangelwanga lutho njengamanje Nkosi amakhosi mabe khona okulunga egameni lika Jesu mina uNgcwele moya ukuphila ntolezo umhlaba Nkosi amakhosi uNkosi amazulwini ngiyethemba Nkosi amakhosi kuyahamba kahle bese ngikhulekile endaweni yakho uMngcwele ethulile eshaya umoya Nkosi amakhosi enawo nokungcola uNkulunkulu aphathe ngicela zentabeni Nkosi amakhosi mozi mehluko umbukelo khona ekhaya ubuke la video egameni lakho sephakade amen Nkosi busembule khona ekhaya thumele SMS yakho ngikhulekele enkingeni nazo kuze phakade amen.